Bazalwane, ngaphandle kokuchitha isikhathi ngoba kunomcimbi omkhulu namhlanje ukugculisa abantu. Amen. And ngiyacabanga ukuthi entshumayelweni yethi ya last week kwaba clear ukuthi ubani obhabhadiswayo futhi isibhabhadiselwana. Ayibonge Nkosi. So ngangithembisile ukuthi ngizobuya this week sizobheka ke manje ukuthi uphila kanjani emva kombhabhadiso, noma izwi likaNkulunkulu laba sebebhabhadisiwe lifuna ukuthi baphile kanjani. Ayizothinta ke laba kuphela esobe sibabhabhadisa nje namhlanje. Nawe sewabhabhadiswa awuyinuka amakhwapha ngale ntshumayelo namhlanje, ubone ukuthi ngabe ngempela usasekukholweni yini. So namhlanje bazalwane ngifuna sibheka ama-point awu-5 ukuthi uphila kanjani uma usubhabhadisiwe. Ufike wasindiswa, ngithi ayikhumbula isequence. Ufike usindiswe, mase usindisiwe, mase uyabhabhadiswa. Eyesithathu ke noma isequence mayiqhubeka akuphelele ekutheni ususindisiwe wabhabhadiswa, sekumele manje uphile phela ngokwendlela oyikholelwayo nangokwendlela obhabhadiswe ngayo. Yayizwa lona. Namhlanje sobheka amaphuzu awu-5 ukuthi yiphi indlela umzalwane ayiqikelelayo ukuthi uyayenza noma aqikelelayo izinto akumele ayiqikelele ekutheni uphila ngazo emva kokubhabhadiswa. Okokuqala ukuthi mawusubhabhadisiwe yonke into oyenzayo uyenzela udumo lukaNkulunkulu. Ipoint lakho lokuqala lelo. Mawususindisiwe usubhabhadisiwe ayikho enye into oyikhathaza ngayo ngaphandle ukuthi konje uNkulunkulu ngamthokozisa kanjani. Ngiyayibona lona. Okwesibili ukuthi sengikholiwe ngabhabhadiswa, khula ke ekukholweni. Point lami lesibili lelo. Mawusubhabhadisiwe indlela ophila ngayo emva kombhabhadiso ukuthi ukhule ekukholweni kwakho uJesu Kristu. Sizowabona namavesi achaza lonto. Okwesithathu ukuphila impilo engcwele nokuthela ithelo. Akwenze ukuthi ufike usindiswe ubhabhadiswe ungayiphila impilo engcwele futhi kungabe khona ithelo. Akubi njalo bazalwane. Kumele kube ukuthi usukholiwe uphila impilo engcwele futhi nalo mpilo oyiphilayo yenzani ithela ithelo. Iba isihlahla kahle kahle sithela ithelo mawususindisiwe. Okwesifo esokubheka seva ke phela ebandleni ngegift uNkulunkulu akuphe yona. Angithi ususindisiwe wabhabhadiswa uyakhola uphila ngobungcwele. uNkulunkulu kunegift anginike yona ukuthi ilekelele ibandla. Isebenzise. Lekelela ilocal church la inkosi esuke ikubeke khona ngaleso sikhathi. Then okugcina sibheka ukuthi uma usubhabhadisiwe indlela ophila ngayo umzalwane obekezelayo nangezikhathi ezimbi. Waphela amen. Umuntu osekholiwe wabhabhadiswa enye indlela aphila ngayo ukuthi abekezele ngezikhathi ezimbi. Niyayizwa lonto bazalwane. Ake singene kwipoint lami lokuqala sibheke incwadi yabaseKorinte bokuqala uchapter 10 wakhona. Uverse 31. Just ukunika nje icontext kancane la uPaul wayethola icomplaint from abazalwane baseKorinte kubangwa lento yokudliwa kwenyama eyishiselwe impepho nengashiselwe impepho. La abanye bethi khona ngeke ngidle mina lo nyama. Kufana nokuthi sengikulahlile ukukholwa ngihlanganisa namadimoni. Abanye bathi akusho lutho. uNkulunkulu ophilayo munye uKristu kuphela. Lokho okunye okwenziwayo akusho lutho. uPaul ma addressa lo issues one of izinto ayishoyo kule ncwadi esiyifundayo 1 Corinthians chapter 10 verse 31 wakhona. Uthi ngakho ke noma niyadla noma niyaphuza noma nenza nje konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Niyayizwa lonto bazalwane. Bayakwebhana labazalwane eKorinte babanga indaba zenyama ezihlatshelwe izithombe ezishiselwe impepho. Uthi uPaul esebayale kukho konke uthi noma ngathiwa ke seniyadla noma niyaphuza mayisethi nanoma yini enikwenzayo nikwenzela udumo likabani lukaNkulunkulu.
uPaul into ayifaka kulabazalwane emqondweni wabo ukuthi yonke into umzalwane ayenzayo indlela aphila ngayo nendlela enza ngayo izinto kumele kube ukuthi lethe inkazimulo uNkulunkulu. uPaul wayezama ukubavezela ukuthi lento eniyenzayo yokubanga nokukwebhana ilethe udumo uNkulunkulu. uPaul akayilimithi lapha endabeni yokudla uthi nanoma ngathiwa nenzani nje kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Nakho nawe ususindisiwe usubhabhadisiwe kunendlela obuwenza ngayo izinto before. Ususindisiwe manje usungaphakathi embusweni kaNkulunkulu kumele wazi ukuthi yonke into oyenzayo uyenzela bani? Udumo lukaNkulunkulu. Ma usebenza emsebenzini usebenzela ukuthi bathi mebekubheka kuthiwa yasebenza lenciko akadunyisa uNkulunkulu walomuntu. Kwenzakalani lapho ma unqonywa umphathi wakho udumo liyakubani? LiyaNkulunkulu. Vele usuyaziwa lapha emsebenzini wena uthi uyakholwa ngithi nendlela owenza ngayo udumo mele liye kephi? Mele liye enkosini. Kanjalo nasekuphileni nasemshadweni nasekhaya ungaphansi kwabazali yonke into oyenzayo into yokuqala oyicabangayo wena ukuthi konje uNkulunkulu ngamdumisa kanjani ngalento. Noma konje udumo lizoya kanjani kuNkulunkulu. Awucabange ma ukhuluma izinto emsebenzini ezishaqisayo kuya kanjani luya kanjani udumo uNkulunkulu ngokwenza njalo. Aluyi bazalwane ngithi. Ma ususindisiwe wabhabhadiswa wakholwa izinto zenzayo wena ucabangela ukuthi konje udumo ngingalisa kanjani inkosini ngalento engiyenzayo. Mangu umuntu inkosi engibusise ngemabhizinisi okubhaka amakhekhe konje ngingenza njani mangibhaka lamakhekhe mabe wadla laba bantu udumo lenkosini. Sengiyacabanga ipresentation yami yalamakhekhe indlela engiwamixa ngayo nesikhathi engisifakayo ukuze lo muntu uma esedla ezwe ukuthi yazi azamnani lamakhekhe. Yazi noma ngawaphatha nasemsebenzini ngipha abanye phinde ngixoxe ukuthi hayi umama wasenkonzweni obhake lamakhekhe. Kwenzakalani? Udumo lakubabazalwane lenkosini. Yes izandla zakho kodwa ubani okuphi umqondo? Ubani okubusise ngalezi zandla? Ubani okunika le ngqondo yokucomprehend izinto ukuthi uyihlanganise ngendlela uNkulunkulu. Uma ususindisiwe yonke into oyenzayo wenza njani bazalwane? LiyaNkulunkulu udumo. Kanjalo nathi mas prepare lentshumayelo. Nami mangihleli ngiprepare nginalento ukuthi konje mase ngiqedile lentshumayelo lungaya kanjani udumo kuNkulunkulu. Mase ngiyacabanga mele bathele ithelo labazalwane LiyaNkulunkulu udumo. Nami indlela engiprepare ngayo indlela engihlala ngayo phansi ngilicubukule kahle izwi likaNkulunkulu kuze abazalwane engizobanika into evuthiwe engekho hlaza kuze mabeyamukela bathi siyabonga Nkosi ngalolu suku lanamhlanje. Sengenze njani ngalokho? Ngilethe udumo enkosini. Niyayizwa lento bazalwane? Kanjalo nomama nobaba ekhaya uma ushadile konje lo nkosikazi ngingamphatha kahle kanjani ukuze noma ngingekho methandaza ngikhohle emthandazweni abonga uNkulunkulu ngami ngumyeni. Kanjalo nawe mama konje ngenza njani kuumama ukuze lo baba methandaza abone ukuthi ngempela ngilo nkosikazi uNkulunkulu amnike yena ukuze lo ludumo lenkosini. Niyayizwa lonto? Kanjalo nawe ngane musamusha ungaphansi kwabazali konje ngenzani la endlini ukuze uNkulunkulu abone ngempela uma abone noma ubaba noma abazali babone ukuthi ngempela isisindisiwe ngempela lengane le. Makabusise usimakade usindise lengane. Niyayizwa lonto bazalwane? Yonke into oyenzayo yenzelani? Udumo likaNkulunkulu. Ma inkosi ngibusisile financial ngiyakhipha angimemezeli. Ngiyacabanga mangihleli phansi kungena lezi izumbulu mangihleli phansi nomndeni siplan ukuthi konje yini esingayenza ukuze silethe udumo ngalengcebo uNkulunkulu asinike yona. Seyacabanga umuntu mhlawumbe kushoda ihlala enkonzweni athenga ihlala. Mhlawumbe kushoda imix enkonzweni athenga imix. Whatever the case may be. Into esuka ibalekile noma umongo walento bazalwane ukuthi yonke into esiyenzayo sisasemhlabeni sesikholiwe sasindiswa siyenzela udumo likaNkulunkulu. Angithi uyazi ukuthi umuntu ongakholwa uma enza into nabacebile noma ngabiza umphakathi wonke waseMontclair abanika amaphasela lento uyenzela ama funders akhe nama sponsors mewukuthi ama sponsor
ne-image yakhe nje as a business person ukuthi abonakala ukuthi lo muntu ngempela unegalelo endaweni. Leyo nto lolo dumo ulifunela yena, akalifunela uNkulunkulu, akana interest ekutheni yonke lento ayenzayo udumo leNkulunkulu, akunjalo. Kanjalo nathi masingakakholwa singakasindiswa yonke into esiyenzayo umini. Lento ngiyenzela ukuthi babone ukuthi mina, lento ngiyenzela ukuthi babone ukuthi mina, noma ngihamba babone mina. Uyabona ukuthi akekho uKristu. Kodwa mawususindisiwe wacwiliswa, mawuvuka lapha into yokuqala ukwazi ukuthi inkosi njengoba sengibhabhatisiwe yini engingayenza ukuletha udumo kuwena. Ayibonge inkosi. Uma ubheka amanye ama-translation asebenzisa leli gama uglory, uthi iglory singayiletha kanjani kuNkulunkulu. And ma we translate leli gama into is Greek, yilento ethi into mangiyenza ngiyenzela mina, sengifile mina, sengiyenzela lo muntu engimrepresentayo. Nayizwa lonto, uma iphoyisa lenzisisa umsebenzi walo lifile lona, kodwa maqondana ne-uniform ne-capacity aqashelwe kuyona, urepresent istate. Makuthiwa lela phoyisa lisebenza umsebenzi omuhle, kuthiwa siyasibonga lesa siteshi sakaMasha, o siyasibonga lesa siteshi sasendaweni yethu, o siyambonga ustation commander ngokuthi enze sure ukuthi lamaphoyisa alungisela noma enza umsebenzi ngendlela eright. Kanjalo nawe uma usuletha udumo enkosini ukufa wena, umina uyafa. Ma usuqilisiwe wavuka, usufile umina, wena ususebenza ngokuthi inkosi ngingayithokozisa kanjani. Ayibonge inkosi. Akusibona laba kuphela sobacwilisa namhlanje, nawo kade wakholwa, kade wasindiswa, kade wacwilisa. Awuyinuka amakhwapha uthi ngabe ngempela konke okwenzayo kuye enkosini yini. Ma abantu behlangana bekhuluma ngawe, kukhona inugcobho ohlalayo kuwena, noma vele kuthiwa uyamsukela la mzalwane, incegu le mekeni sinuka amakhwapha. Phoni lami lokuqala lelo uthi konke esikwenzayo asikwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Cela sibuke iphoni lami lesibili ke. So besibheka incwadi yabaseKolose uchapter 2 wakhona. Colossians chapter 2 from verse 6 to 7. Ukukhula ekukholweni. Ngiyayizwa lento bazalwane. Uma usuqulisiwe noma uma usukholiwe wabhabhadiswa, indlela ophila ngayo ukuthi wena kumele ukhule ekukholeni kwakho. Khona bazalwane abantu esikhonza nabo 15 years. Ma usondela kulomzalwane uyezwa ukuthi enkosini lo muntu akakakhuli. Ugcina uyibuza ukuthi kanti isikhathi sakho usichithaphi lo mzalwane. Ngoba phela u1 no 2 kufanele ngabe useya-understanda, kufanele ngabe lezi zinto useyayiphila, akubi khona ama-issues. Ayibonge inkosi. Asibuke lapha incwadi yabaseKolose uchapter 2 wakhona uverse 6 kuya ku7. uPaul lo ebhalela abazalwane baseKolose uthi kuverse 6, ngakho ke njengalokhu nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye, nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni, njengalokhu nifundisiwe, nivame ukubonga. Niyayizwa lento bazalwane. uPaul ma ebhalela labazalwane kuverse 6 uthi njengalokhu namamukela uKristu, njengalokhu washunyayezwa namamukela uKristu, nakholwa ukufa nokuvuka kwakhe, nakholwa ukuthi ngokufa nokuvuka kwakhe nina izono zenu ziyathethelela. Uma iqhubeka ukuthi hambani ke nikuye, ukuhamba ukuye uKristu, kuhlala naye, ukuba ne-relationship naye, ungasuki kuyena. Uthi uPaul hambani nikuye, nigxilile. Uyabona izulu sibeka kamnandi, ngithi uya-understand into uma igxilile ukuthi injani, into efakiwe ngempela phansi, into embelwe. Uyabona ma ukhule endaweni zasemakhaya kunezihlahla, khona isihlahla ekuthiwa impande zala zigxilile, okusho ukuthi ma kumele sisiphule lesi sihlahla komele sishone phansi kuqala, shiya amahlamvu, shiya amagatsha, ashone le ndaweni la sibambelele khona.
Yayizwa lona izulu sibeka kahle into azama ukuyisho uPaul ukuthi nani enzani njalo ukuze ukhule ekukholweni xila kuKristu. Ukuze ukhule ekukholweni hamba naye uKristu. Hamba ukuye ungahlukani naye. Nayizwa lona iyona ndlela ukuthi abazalwane benze njani bakhule ekukholweni. Uyaxila enkosini, uyaxila emkhulekweni, uyaxila ekufundeni izwi likaNkulunkulu, uyaxila ekuhambeleni abazalwane, uyaxila ekukhulekeleni izidingo zabazalwane. Uxila kakhulu ke ekufundeni kwezwi lenkosi bazalwane. Ngoba yile likwazi ukuthi likuvula umqondo likukhanyisele mase ufuna more. Ukubone omama bayazi ma ubreastfeeder ingane imisancela make walikhipha nje ibele kuyaliwa. Ilifuna ngazo zonke indlela ilisondeze ngoba into elapha phakathi ephuma ngumama iyayidinga. Ibalekile le yanto. Ngaphandle kwale yanto makuba ne disconnection izolamba ingane igcina ifile. Kanjalo nawe ukukhula kwakhe ekukholweni ukuhamba naye uKristu ugxile kuyena. Ma uphuma kuyena kubhedile. Ngeke ukhule. Ikhula kanjani ingane engalitholi ibisi kumzali? Ngeke ukhule. Ayibonge inkosi. Uthi nigxilile nakhiwe kuye. uPaul maye esebenzisa lamagama ngokulandelana ucabanga into njengokuthi sifike simbe ifoundation yestairs. Sishone phansi. Mase isiqinile isigxilile kahle ifoundation isiyomile mase siyakha. Yayizwa lona sigxilile kuKristu ngezwi lakhe ngokushunyezwa ebandleni ngokufunda nangokukhuleka mase siyakhiwa nangenkambo kuye nokugxila futhi. Ukhula kanjalo umuntu osesindisiwe wadecide nokuyoxiliswa emanzini impilo yakhe ayiphilayo elandelayo ukuthi konje ngingakhula kanjani ekukholweni. Konje ngiyenza njani ukuze ngiunderstand lento. Ubone ma ufunda iBhayibheli usanda kusindiswa. Uthi uyafunda ubonza angiunderstand lento ebhalwe la. Ukufunda kwakhe izwi likaNkulunkulu emva kwalokho ungayiunderstand iyona ndlela uNkulunkulu akudonsa ngayo leyo. Bakhona ngithi abefundisi ebandleni ngiyakudonsa uyabuza kumfundisi, mfundisi ngizwa izwi lithini la? Akuchazele umfundisi akulekelela umoya ingcwele ikhanye lento uyakhula ekukholweni. Kodwa ngeke ukhule ekukholweni ma ungalifundiswi likudide ubuyele emuva uyobuza. Akwenzeki. Ingakho nesisho sithi indlela ibuzwa kwabanjani ngoba sebeyihambile. Abefundisi abazile ebandleni ukuzohlobisa. Bazele wena ukuthi ukhule. Bazele wena ukuthi ugxile uhambe naye usimakade. Ayibonge inkosi. Mayiqhubeka uthi uverse 7 nigxilile nakhiwe kuye. Mayisethi niqinisiwe ekukholweni. Nayizwa lona? Kumele uqine ekukholweni. Niqinisiwe ekukholweni ivangeli likaKristu. Niqinisiwe ekukholweni ukujustifya ngokufa kukaKristu nokuvuka kwakhe. Niqinisiwe emthethweni yokuthi umzalwane uphila kanjani. Niqinisiwe ekukholweni. Indlela noma ezinye zeindlela zokukhula ekukholweni kwakho ukuthi kumele uqiniswe lapha ekukholweni. Futhi wena mawusanda kusindiswa kumele uze la because uzoqiniswa ngokuthi umfundisi amela akufundele izwi likaNkulunkulu ukhule na uhambe uyolibheka. Yayizwa lona uyakhula ngokwenza njalo. Sekunezinto noma omunye osanda kusindiswa ezimdidayo akasayi kumfundisi ngoba wena usukhona. Angitho usukhulile enkosini. Usuyalazi izwi likaNkulunkulu. Ma imdidi into esaya kumfundisi uthi ayisondela la mzalwane. Izala ngikuchazela uyamchazela. Umuntu noma uma ususindisiwe ezinye zeindlela ukuthi wenze njani ukhule ekukholweni. Mayisethi njengalokhu nifundisiwe nivame ukubonga. Indlela yokukhula nokugxila nokuhamba naye uKristu ihamba nokufundiswa. Uyayikhumbula ngethi sequence Matthew chapter 28. Hambani niyokwenzani? Niyokwenza abafundi ke ezizweni zonke. Nibabhaphathise egameni likabani? Likayise, elendodana nelikaMoya. Mase nenzani? Mase niyabafundisa.
ukuze ukhule ekukholweni kumele ufundiswe. Uma uthi usindisiwe ungafuni ukufundiswa angeke akwenzeki. Kushuthi awutholanga lona ivangeli. Ngoba nomoya kaNkuluNkulu uyavuma ukuthi afundiseke. Point lami lesibili lelo, asenze njani? Asikhule ekukholweni. Ezinye zeindlela zokuphila emva kokubhabhadiswa ukuthi kumele wenze njani wena? Ukhule ekukholweni. Khula phela kulento oyikholiwe uze uyobhabhadiselwa yona. Ungaphelele ekutheni uKristu ufile wavuka wakusiza nokuthi mawudlula la emhlabeni uyezulwini, dlula lapho. Azingaye. Mfuna ukuthi ubalo ngifelile. Why afela mina? Yini mina kubantu abangaka? Yini mina sengibulala abantu? Yini mina sengenze zonke izinto abantu abangayicabanga la emhlabeni? Yini mina? Yini decide ekudalweni komhlaba namazulu nenyanga nesibhakabhaka nazo zonke izinto masecabanga ukuthi unkululeko dlamini ngiyamdinga ebukhoneni bami. Ngiyamdinga kwi-kingdom yami. Yini wena? Ayikho enye indlela yokwazi konke lezi zinto ngaphandle ukuthi usondele kuyena ugxile ukuze uzokhula kuphi ekukhuleni kwakho. Ayibonge Nkosi. Asenze njalo ke bazalwane. Nalabo asebabhabhadiswa isa applicable lento. Ungathi hayi isha laba abazobhabhadiswa abayizwe. I-applicable nakuthini. Ayibonge Nkosi. Cela sibheke ipoint lami lesithathu ukuthi mawususindisiwe kumele uphile impilo engcwele nempilo ethele ithele. Sibheka incwadi uFirst Peter chapter 1. Incwadi yoPeter uqala chapter 1 from verse 15 to 16. uPetru la encourage abazalwane noma uyabakhuthaza ekuthina abaphile ubungcwele. Uthi ku verse 15 kuya ku 16, kepha njengalokhu onibizileyo engcwele yibani ngcwele nani kukho konke enikwenzayo. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Amen. Ma uPeter efundisa abazalwane uquote incwadi kaLeviticus chapter 11 verse 44. uNkulunkulu ma address abantwana bakaIsrael ebatshela ukuthi bona kumele babe ngcwele ngoba yena uNkulunkulu unjani? Ungcwele. Mayesethu lapha ku verse 15 yibani ngcwele nani kukho konke enikwenzayo. Ngiyakhumbula u1 Corinthians 10:31 kukona konke enikwenzayo kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Usethu uPeter ke lalelani ke mase kukholiwe sesindisiwe kumele sihambe ngobungcwele ngoba uNkulunkulu osibizile nosindisile unjani? Ungcwele. Okusho ukuthi uma usukholiwe wasindiswa ekuphileni kwakho asikho isono wena osigodlile ngoba uNkulunkulu wakhe akanasono akanasici ungcwele. Therefore istandard sikaNkulunkulu asikho below iholiness. Okusho ukuthi ma ususindisiwe uyahlukana nesono, uyahlukana nokubi, uyahlukana nazo zonke izinto ezingakuveza njengomzalwane ongekho ngcwele. Ukwenzelani lokho? Ingoba lokubizile unjani? Ungcwele. Indlela ohamba ngayo leyo. Uma kade wazi ukuthi ubuye engage ebudlelwaneni ngokocansi ungashadile, uma usukholiwe wasindiswa wabhabhadiswa wavuka lapho uyaphuma kulezo zinto. Izinto zocansi nawe ungashadile awuhlangene nazo. Ngani na lokubizile unjani? Ungcwele. And njobe kubizile wena uthi banjani? Uthi nawe ibangcwele. Istandard seholiness kaNkulunkulu aka compromise. Mawazi ukuthi usathanda ukukhipha inhlamba ma ukhuluma nabantu ukhuluma izinto ezimbi ngomlomo wakho, uthi uNkulunkulu yena ungcwele, ngakho ke nawe ibanjani? Ibangcwele. Ubangcwele nasentweni oyibukayo ku TV by the way.
ubangcwele nasefonini nakuma social media lawo esinawo, ubangcwele kuona wonke amakhona nama areas empilo yakho. Ngoba na lo vele ongibizile uthe istandard sami sinjani, sila. Ubangcwele ngoba njani nginjani mina ngingcwele. Ngeke ufike uzothi ngaphansi, cha. Uthi Nkosi njengalokhu mina ngingcwele nawe iba kanjalo. Ubangcwele ngenkambo, ubangcwele ngokukhuluma, ubangcwele ngokwenza, ubangcwele ngakho konke bazalwane. Angazi kuphi engakubala kulokhu emese ngikubalile. Into engizama ukuyisho uthi uNkulunkulu mina ngibeka istandard sobungcwele and wena ulandela leyo nto. Angithi ukholiwe wena wathi ngempela uJesu uyinkosi, wathi ngingabhabhadiswa namanje njengomtheno, wathi yini eyala nawo amanzi sakufaka emanzini, wayibophezela ekutheni wena uzomphilela uJesu. Uthi uNkulunkulu ngakho ke ngifuna ube ngcwele. Ungcwele nase university, ungcwele nase primary, mali kuthola usase primary ivangeli, ungcwele nase high school, ungcwele nasemsebenzini nangama hours okuclock emsebenzini bazalwane. Amen. Awuphuma ufonga kashaya. Makuthi contract ithi 4, singakuboni lapha ngo10 to ususe parking lot usidumisa imoto. Uyawulinda u4 uphume ngawo. Kodwa into engizama ukuyisho ubungcwele bazalwane kuona wonke ama areas empilo yethu. Mawusukholiwe wasindiswa waciliswa emanzini, mawuvuka nje uthi konke okubi ngiyadeda kukho. Angidedi ngoba ngithanda, kodwa kunalento esingibusa manje, ngiba ngcwele. Ngiyaphuma emadlozini, ngiyaphuma nakwi-masturbation ne-pornography, ngiyaphuma nasekucabangeni izinto ezi-ungodly, ngiyaphuma nasekuspendeni isikhathi sami emafonini ngingazi ukuthi ngenzani, ngoba akulethe udumo kaNkulunkulu lokho, futhi akuyiphila impilo engcwele. Enye into ke bazalwane, ukuphila impilo engcwele akusho ukuthi zonke inkonzo ezikhona uyayihamba. Ngiyazi kumacharismatic njalo, so ayikho nje inceke ephuthwa inkonzo. Kunetende la kamakhelwane uya next week uyayo ne, cha, kumele kube khona nempilo ephila, kumele uyosebenza wondla umndeni, zonke lezo zinto. Kodwa into ayishoyo uNkulunkulu ukuthi ibangcwele, simple. Angeke ngisi-accepte istandard esibelow that. Ngeke ngi-accepte ukuthi wena uthi Nkosi ngoba manje angingashada ukhona nje leyo ngihlekisana naye. Angi-accept into enjalo. Ngiyazi abanye baya-encourage lento dating, angi-encourage mina. Cause izwi likaNkulunkulu lithini? Lithi ongaganiwe wenza njani? Ukhathalelo kwenkosi, ukuthi angayithokozisa kanjani kukona konke. Angithi masethi asibe ngcwele emoyeni nasenyameni nasemzimbeni. Angeke ngikwazi ukuthi ngibe ngcwele ngisanomuntu engihlekisana naye, kungeke kona komthetho ukuthi kushadiwe. Therefore dating out, ma udate uthi uyakhola usindisiwe, akwenzeki. Phenduka mzalwane. Awukwazi ukubajabulisa bobabili labantu, upartner wakho noNkulunkulu. Akwenzeki. Because no partner wakho mayisekhona kunezinto ayidingayo kuwena njengopartner. Yethu angishadile. Ayibonge Nkosi. Kanjalo nabakhonza amadlozi sekubhedile mawusuwamkela inkosi. Awukwazi ukukhonza lamakhosi omabili. Awukwazi ukuthi ufuna ukuphila ubungcwele emini sinawe ebusuku uyanyonyoba, akwenzeki. Ibani ngcwele ngokuba njani mina ngingcwele. uNkulunkulu istandard sakhe bazalwana akasehlisi nanoma ingaluphi usuku. Into emnandi ukuthi lo Kristu esimkholiwe esibhabhadiselwe kuye uyasinika amandla ukuthi sisimithe lesi standard sokuba ngcwele. Ngoba akekho ngaba ngcwele ngenyama yakhe bazalwana, akekho. Noma ngathi usufisa kanjani ngeke kwenzeke. Kodwa mase siyitholile inkosi, malisho njalo lelizwi likaNkulunkulu elithi asibe ngcwele ngoba yena uNkulunkulu ungcwele, sesiyazi vele ngokukholwa kwethu sesilungisisiwe, sesezingeni vele elifanele ukuthi sibe ngcwele.
Therefore sesinjalo sihamba kephi? Sihamba lapho kulowo mgaqo kuba ngcwele. Asingadeviate bazalwane. Inkosi sibekile standard, akawafuna ama-excuses. Mawuwenza ama-excuse akho, khumbula ukuthi isono sisho njalo, lisizwe kaNkulunkulu siqala kancane, mase senze njani? Siyathandela. Mase sithandelile sikushaya phansi. Mawenza i-excuse, ingoba vele siyathandela. O sesithandele vele sekunzima nanokuphuma. Ingobani? Umnika intubo omubi wa neglecta istandard seholiness kaNkulunkulu. Ngakho ke mawusubhabhadisiwe uyaphila ubungcwele. Asibheke uGalatians chapter 5. Lo kade ufunda ku scripture reading. Because ngithe iphoni lami lesithathu ukuphila ubungcwele nokuthela izithelo. Galatians chapter 5 from verse 22 kuya ku 23. Uthi kepha izithelo zikamoya zuluthando, ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ububele, ukulunga, ukukholwa, ubumnene nokuzithiba. Akukho mthetho ongamelana nalezi zinto. Amen. Umzalwane osesindisiwe wabhabhadiswa ezinye zeindlela aphila ngazo ukuthela izithelo. Akuvele phela kubonakala ngempela ukuthi wena ususindisiwe. Ayikho lento yokusindiswa in private. Kunezithelo ezidingakalayo. Izithelo zani njobe libalizwe kaNkulunkulu, izithelo zikamoya zuluthando. Uthando kaningi eBhayibhelini livela ukuthi aliphelele emazwini kuphela ukuthi ngiyakuthanda sibanibani. Linezenzo. Siyayidinga lezo zenzo kulowo mzalwane loyo. Noma singasayibona ebandleni, kodwa ekhaya sithi masifikile sizwe ukuthi uthando kulo mzalwane lo. Uthando kule ngane lo. Nasebandleni impela kwazi ukuthi umama usibanibani noma ubaba usibanibani, yabona nje uma ufuna icomfort useyinkingeni shona kuyena. Uthando nesineka naso angazi ukuthi ungakufanisa nani. Yini leyo bazalwane? Izithelo zikamoya eziyinkomba zokuthi wena vele ususindisiwe futhi uyazana naye. Ayibonge inkosi. Mayisethi ukujabula, ukuthula, ukubekezela. Ezinye zezithelo bazalwane ukubekezela. Ngiyazi abazalwane bayithanda kakhulu le ukubekezela. Umzalwane osindisiwe wabhabhadiswa by default umoya ngcwele mayisekhona lento yokubekezela ikuyena. Ukubekezelela nangezikhathi ezinzima. Uyabekezela umzalwane. Zikunetha kunjalo ekhaya, isenkonzweni, isemsebenzini, kodwa umzalwane uyabekezela. Ngoba lesi sithelo unaso. Umzalwane ongakwazi ukubekezela ngiyakhathazeka ngaye. Ngoba ngazi noma ngempela lezi zithelo ekhona iphelele nekuyena. Amen. Mayisethi ukuthula, ukubekezela, ukubela, ukulunga, ukukholwa, mayisethi nokuzithiba. Balekile ukuyithiba bazalwane. Abazalwane bayayithiba lento ekuthiwa self control. Uyibambe noma ubonze ngifuna ukuyisho lento, noma ngifuna ukuyenza lento, noma ngifuna ukuyidecide kahle lento ngiyenze ngalendlela, uyayithiba unomoya engcwele. Uyayibamba leyo nto, uyifasa amatomu. Uyibambe isingqile leyo nto. Ingoba umoya engcwele usuke khona ekulekelela. Lezo izithelo zibe njani? Ayivele. Amen. Ela sibone iphoni lami lesi4. Elithi uma ususindisiwe wabhabhadiswa, indlela ophila ngayo emva kombhabhadiso ukuseva ibandla ngeziphi uNkulunkulu akuphezona. Amen. Sibone incwadi u1 Corinthians chapter 14 wakhona. Verse 26. So uPaul nakhona wayesa-addressa amanye ama-issues aseKorinte eseba bekela indlela yokukhonza ukuthi kumele kukhonzwe kanjani. Nokuthi kuloku kukhonza inkosi isuka ilindeleni kwabanye. Kodwa ipoint engifuna ukulenza la
Sizobona manje kuverse 26 masufunda. Uthi pho kufanele kwenziwe njani na? Kwenziwe njani bazalwane na? Uma nihlangana ndawonye, omunye unehubo, omunye unesifundiso, omunye unesambulo, omunye unezilimi, omunye uyahumusha, konke lokho makwenziwe ukwakhiwa kwebandla. Neyizwa lonto bazalwane. uPaul ubala lezi iphiwo lezi. Uthi omunye uza nehubo, njengoba nisibona nje la. Sine worship team, khona abafundisayo, khona benza izinto eziningi ezahlukahlukene. Ipurpose yalokho ukudumisa uNkulunkulu ngeziphiwo asinike zona. Kanjalo nawe uma ususindisiwe inkosi ikuphila isiphiwo sokuthi userve ebandleni. Ngiyakhathazeka abazalwane bethi angazi ngizokwenzani mina. Ma uba ne conversation nalomzalwane akakazi abe naso kahle kahle isikhathi sokubheka ukuthi kushodani. Ufuna ukwenza lezi zinto vele seyisobala. Lezi abanye vele sebeoccupyile asigodle esakhe isipho. Angithi uyakhumbula ukuthi izwi kaNkulunkulu mali khuluma ngomzimba kaKristu lenze example nangomzimba ukuthi khona amehlo khona izandla khona ini. Ma wena uyunyawo noma uyisandla masuhlala phansi uthi angazi ngizokwenzani awukriplish umzimba kaKristu ngokungasebenzisi isiphiwo sakhe ebandleni uyawulimaza ngoba iphelele lonto. Kanjalo nemoto masubona imoto enamasondo awu3 la ngababaza mina ngibheke phezulu ngoba ibalansile leyo moto leyo. Nanoma inini ngadala ingozi kulimale noyishayelayo kodwa masifaka elinye isondo lesi4 ibalansile leyo moto iyahamba. Kunjalo nawe mawususindisiwe usukholiwe usuphile emva kwebaptism uyeza ebandleni uyeza kumfundisi konje mfundisi ngenzani uyeza komama konje bomama ngingasizaphi njengoba ngisayintombi mawuyinsizwa konje ngenzani. Enye into kumele siyikhumbule akusizona zonke izipho uNkulunkulu asinike zona eziba in public. Yabo lesi ngisenza si public right khona wenza khona ufika sulihlalo nje anikho nina. Iyona into afila happy ngayo abona ukuthi inkosi iyamdumisa ngoba mesula lesi sihlalo uzofika umzalwane nengubo yakhe emhlophe angasukumi nedust. Usebenzisile isiphiwo sakhe lo muntu. Nampa besound. Bayafika nabayaxakanisa mase kuthiwa mina ngixakanise lapha angazi ngasha yonke esho le building. Ngoba inkosi ayingiphile leso siphiwo leso. Odlala ugubhu naye ngonjalo. Khona iphiwo uNkulunkulu asipha zona abazalwane zicashile. Onjengalezi zinto ekuthiwa ama behind the scenes. Awuboni lutho ngale. Ubona nje sekuqhamuka iproduct. Ubona sekukuhle sekuxhunywa ama mic ubingelela uphuma uhamba wazi kwenzakalani. Kodwa khona abantu inkosi esuka ibaphiwe lezo iphiwe ukuthi ba coordinate izinto ukuze mase sicula sishumayela kanje singaphazamiseki. Nawe sikhona isiphiwo uNkulunkulu akuphe sona and uzosidiscover. Kodwa into esuka ibalekile khonza uNkulunkulu ngani ngesiphiwo akuphe sona. Ngoba ma ungamkhonza uNkulunkulu ngaleso siphiwo kufanele ukuthi uyamdelela uNkulunkulu uyawuxegisa nomzimba wakhe. Ngoba manje wena uyisandla na indlebe ya complain izonwaya uba ngoba wena ugodle nasi isipho sakho. Na umlenze ngifuna ukuyendlini encane ngokuphuthuma uthi wena ngiyilapha. Siyofinyelela nini le uyabambezela. Ma usukholiwe ususindisiwe ma uphuma lapha ufuna nje ukuyoseva. Noma ungaqala usiza abanye kuhle uyalekelela. Because mhlambe lento oyenza lapho ibizomthatha isikhathi eside lo muntu enza lokhu nalokhu yaya. Kodwa ngoba wena usufikile ukhona lapho uyalekelela. Angithi uyayisebenzisa lesi siphiwo sakho wenza izinto zibe lula zibe smooth endlini yenkosi. Indlela esiphila ngayo enye ukuthi senze njani sisebenzise iziphiwo zethu siseve ibandla likaNkulunkulu. Aseve umfundisi bazalwane ngifuna ube clear lonto. Izwi likaNkulunkulu mali khuluma ngeziphiwo lithi ezokukhulisa ibandla. Hayi umfundisi. Hayi uDlamini. Ezokukhulisa ibandla. Okusho ukuthi ma usebenzise la sadinga omunye umzalwane noma wadinga something umzalwane la ufaka the same effort kade uyifaka umfundisi ekubona usebenza ngale.
ngoba kwakho kwenzani ukwakha ibandla nokuseva ibandla. Ayibonge inkosi. Asibukeke yogcina mase siyavala. Ukubekezela ngezikhathi ezinzima ngenxa yokukholwa kwakho. Amen. Asibuke u1 John, incwadi kaJohn oqala uchapter 2 wakhona. Sizoqala lapho kuverse 18 siya ku19. Into engizama ukuyiveza la ukuthi uma ususindisiwe ziyafika izikhathi ezinzima zibe buhlungu, zikubuze kwakhona ukuthi usindisiwe yini usindisiwe vele wena. Awuyishiyi ngani lento. Uthi uverse 18 bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina njengalokhu nezwa ukuthi uyeza umphiki Kristu namanje ke sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho sesiyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Bahlubukile kithi kwazise bebengesibo abakithi ngokuba uma bebengakabakithi bebezohlala nathi kepha basahlamulukile ukuze babonakalise ukuthi bonke abasibo abakithi. Uthi uJohn bazalwane sekuyisikhathi sokugcina mayekhuluma nabazalwane sesiyazi isikhathi somphiki Kristu sesondele. Mayesekhuluma ngabathila abebandla abahlubuka. Akakhulumi bazalwane ngabantu abakade bengaparticipate ebandleni la. Khulunywa ngabantu abakholwa abasindiswa sababhabhadisa sacabanga ukuthi sihamba nabo sinabo endleleni. Kwahamba isikhathi ngenxa yokufika kwezinto eziningi babona ukuthi ayikho lento yokukholwa lokho. Siyayishiya lento. Uthi uJohn njoba bephumile kuhle ngoba inkosi ibifuna ukusikhombisa ukuthi vele bengingasibona bethu. Vele kwaseqaleni bebengasindisiwe bebeyipart and parcel of ibandla kungazi ukuthi sonke sikhonza sonke. Uyasenza iscripture reading, uyawukhulekela umnikelo, uyaworshipa, uyaxhuma nazi izinto ezingibukayo manje. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi athi ayikho lento yase-SDF nalo Jesu wabo. Ngiyishiya mina lento. Umzalwane uyabekezela ngezikhathi ezinzima. Asikubhabhadiseli ukuthi one day sibone ukuthi ngempela kufakazele ukuthi ubungasiyena owethu. Sibhabhadisela ukuthi qinisekise ukuthi wena wakhethwe maphakadeni. So ngezikhathi ezinzima asibekezele bazalwane. Laba uJohn akhuluma ngabo bahlubukile ngoba bahlulo ukubekezelela inkinga eziza nevangeli. Ngeke ngikwazi mina ukuyimela lento. Kanti siyahlupheka la. Kanti ngenze ngize ngife ngingenamoto mina ngingasebenzi. I did not sign up for this. Base basho njalo ngesingisi. I did not sign up for this ngiyeka. Abuyelele eGibhithe enza into zakhe. Uthi uJohn no ningakhathazeki vele njengoba bephuma nje inkosi yasikhombisa akusibona vele abethu. Labo kuyibona abasindiswa okwangempela abathola uKristu bayabekezela. Moto no moto, muzi no muzi akusho lutho. Ngoba into ebalekile ukuthi mangifa ngenkosini. Ngiyayibona lona. Asibuke linye ivesi lapha ngokuphuthuma. Incwadi kaLuka uchapter 9 wakhona. Uverse 23 kuya 24. Uthi wayesethi kubo bonke uma umuntu ethanda ukungilandela makazidele athathe isiphambano sakhe imihla ngemihla ngilandele. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha lowo olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakusindiswa. Uthi uJesu akube yiloyo naloyo enze njani bazalwane? Athabathe sakhe isiphambano imihla ngemihla. Niya-understand lento esiphambano bazalwane niyayichaza ukuthini ngalesi sikhathi? Isiphambano sasiwu-death sentence. Kuwona wonke ama-sentence ayinga-oppozwa kuwena i-state ngalesi sikhathi. Mekuthiwa nje uyobethelwa elokugcina leyo sentence uyofa lapha ubuyi. And uJesu wenza the very same example ukuthi sabathe sakhe isiphambano and they knew labaye batshela ukuthi isiphambano sasichazana. Ngamanye amazwi wayethi thatha udilika jele wakho ungilandele.
othatha i-death warrant yakho ungilandele. Uyifaka lapho mawusindisiwe ubhabhadisiwe. Uzothabatha sona lesi siphambano lesi mihla namalanga. Ma usidela usibeka phansi. Khohlwa mzalwane. Shuthi awukaze vele waqala wakholwa. Kumele senze njani? Sithathe inkinga zevangeli sihamba kunjalo. Ngoba phela sikholiwe sabhabhadiswa iyona ndlela yokuphila le. Iyona ndlela yokuphila le. Yebo inkosi sometimes iyasikhulula kwezinye zezinto kodwa iyona ndlela yokuphila le inkosi esibekele yona. Mawuhlulwa iloko ngicathi usendaweni wrong. Because inkosi iyafuna ukuthi sibekezele futhi ishilo ukuthi thina soba sosizini oluningi esikholwa kuye. Amen. Asibone ivesi lokugcina mase siyathandaza. uJohn chapter 10 from verse 27 siya 28. Uthi uJesu, izimvu zami ziyalizwa iphimbo lami. Ngiyazazi ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakade azisoze zabhubha nanini. Futhi akekho ongazihlwitha esandleni sami. Ayibonge inkosi. Ngaleli verse ngithi inkosi izokugcina ngezikhathi zobunzima bevangeli. Uyimvu yakhe, uyakwazi, uyamazi futhi uyamlandela nangeqinisekisa ukuthi akekho ozokuhlwitha esandleni sakhe. Uma esebenzisa lamagama okuhlwitha uJesu upendela isithombe sento ayibambe nje wayithi. Ukubona ingane encane mayithunya esitolo. Kuthiwa baba la. Kuthiwa gijima. Uyoza ivule lento esesesitolo. Uthi uJesu indlela laba abami izimvu zami ezingizwana ezingilandelayo ngiyibambe kanje. Noma ngathi wakhona ozamayo ngeke kwenzeke. Ngalawo mazwi ngithi uma usubhabhadisiwe indlela yokuphila ukubekezela ezikhathini ezimba. Unakho futhi emqondweni ukuthi inkosi ikulahlile izokugcina kuze kube sekupheleni. Amen. Asithandazeke noma si recap mase siyathandaza. Isithe ipoint lami lokuqala uma noma indlela elindelekile yakho yokuphila emva usubhabhadisiwe ukuthi kumele yonke into oyenzayo udumise uNkulunkulu. Sabuka uFirst Corinthians chapter 10 verse 31. Kwesibili sathi kumele ukhulwe ekukholweni noma kwifaith yakho. Sabona incwadi yabaseKolose chapter 2 verse 6 kuya 7. Sabona kwipoint lami lesithathu ukuthi kumele siphile impilo engcwele sithele nezithelo. Sabona uFirst Peter chapter 1 from verse 15 kuya 16 no Galatians 5 from verse 22 kuya 23. Point lami lesi4 ngathi serve ibandla ngesiphiwo uNkulunkulu akuphe sona. Sabona uFirst Corinthians chapter 14 verse 26. Ekugcineni sabuka amavesi amathathu ukuthi kumele ubekezele ngezikhathi ezimba ngenxa yokukholwa kwakho. Sabona uFirst John chapter 2 uverse 19. Sabona uLuke chapter 9 from uverse 23. Sabona noJohn chapter 10 uverse 27 kuya 28. Amen. Sicela sithandazeke sibonge inkosi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uNkulunkulu ozosigcina